Sanibona nonke bathandi bomculo, uziya ngeGugulo. Thanda ubingelela nje wonke umuntu okhona nokwazi ukuthi agcine bona le video mhlawumbe. Hloso ukuthi kube ne video khona njengamanje ngithula iCD entsha hloko Cash King. Ezophuma enyangeni embili kusuka manje ngoba ku-August. Mhlawumbe ke ngingathanda ukuthi ngaphambi kokuthi sikhulume kakhulu ngale album ezoba khona sikhumbuze abantu ukuthi uziya ngeGugu. Uziya ngeGugu unama-album esithathu lezophuma. Ufike emculweni 2009 i-album yokuqala yaphuma 2010. Yaba nengoma ey'dumile-ke nje mhlawumbe masingakhumbuzana ethi entombini asilibeki etshwaleni sidobhekela khona. Kube khona ethi akathembekile ecula ngokuthi umuntu engihlala naye akathembekile, ungibambe kanjani ngihlala ndawonye. Kube khona eyayithi ama-2000 intombi eqomela ama-2000 ifana nomlibi intombi engazazi izongiqoma nini. Ubuqhawe bakhe ecula ngokudlula emhlabeni kaMgqumeni. Neyiningi-ke kuleyo album engeke ngakwazi ukuyibala zonke ngoba sikhuluma namuhla. Elandelile kube eliluhlazana isihloko sakhona ephume 2012 2013. Ekade inengoma eyiningi nje efana ishende lami into enjengalezo nje. Nethi owangibeletha engicabanga ukuthi yona-ke mhlawumbe kwi-albumeni edume kakhulu, kodwa abantu abaningi mhlawumbe lokhu ngizokusho abayazi leya ngoma ukuthi ithiwe uziya ngeGugu ngoba i-album yakhona noma yaphusheka ayiphushekanga ngokwanele noma ngokusezingeni lokuthi ifinyelele kuwo wonke umuntu mhlawumbe okumele ayithole. Sibonga kona-ke nje ukuthi khona kunjalo ikhona ingoma kule album eyadumayo engicabanga ukuthi idume kakhulu futhi emhlangeni mangaqamba ngoba la iqale khona ukuthi iculwe. Angisazi noma 2013 kodwa kulapho nje engicabanga ukuthi kunesigodi mhlawumbe sasesiyazi nesathola iCD sayizwa sayithanda bafika bayicula-ke lapha emhlangeni. Nhlanhla leyo yathanda yonke umuntu yacula. Namhlanje sidume ngazi ukuthi mhlawumbe ingoma yasedlini. Cha, leya ngoma leya ngaziya ngeGugu kuyo le album engisho. Ngithandayo ukuthi mhlawumbe abantu ngelinye ilanga beyazi ukuthi i-original song yakhona ithini, iculeka kanjani mhlawumbe besibone siperform. Kodwa-ke lokho kokwenzeka maqhubeka isikhathi ngoba nje basibuye ngale CD nje ngicabanga ukuthi ngoba wonke ama-CD bese ngike ngawenza siphushe nale iphumile-ke ezobe iphumile ngalesikhathi ezobe iphuma ngaso. Ikakhulu kunengoma ey'tholakalayo kuma-social networks, Facebook, une-account uWanda Ziya ngeGugu, unama-links like i-private account yami leyo. Kube ne-page Ziya ngeGugu King Unpaid, kube ne-page Ivela Khanya Music and Entertainment, kube ne-Twitter handle @uziya ngeGugu, kube ne-Instagram @ziya ngeGugu. Okwamanje-ke la satholakala khona lapho mhlawumbe kuma-social network. Okunye kwi-SoundCloud yakwazi ukuthi ufike iy'ngoma eziwu-4 uyilalele ngoba eziwu-2 kuphela ezisadownloadeka njengamanje. Ngingathanda futhi mhlawumbe nokukhuluma nabalandeli baziya ngeGugu, labantu mhlawumbe engathi kade bekhona ngisho emculweni ngingekho full time. Ngithanda nje ukubonga kakhulu bafowethu, kunabafowethu ade ngithola ama-message kubona besho ukuthi umculo wakho uyasiphilisa ngoba nesifisa ukuthi siphinde sizwe umsebenzi omusha, sikhona ukudlondlobala izinto ey'njengalezo. Nakulabo uthola mhlawumbe-ke uziya ngeGugu bazi iy'ngoma ey'mbili zakhe ade bengazi bengamtholaphi exhumane kanjani naye. Futhi ngibonga kakhulu ngoba ekugcineni umculo angikwenzeli ukuthi ngibe umuntu omkhulu mhlawumbe ukuthi ngiyazazi ukuthi ngiyacula. Cha, ngenzela ukuthi kube nomphefumulo engizowuphilisa noma ngiwujabulise noma ngidlulise esimeni esithile ngoba ekugcineni ngicathi isiphiwo uNkulunkulu usuke siphela lokho. Nami ngeke ngaba umlandeli kunamadoda kade engibusisa engenza ngidlule kuzo zonke izimo engingabhekana nazo empilweni. So ngithanda nje ukunibonga kakhulu futhi nokunye-ke mina ngikho kule nto yenhlamba nani. Angisho mhlawumbe ukuthi ngizenza ngcono, cha.
kodwa ngimlandela kuqonde lokuthi mina ngilindele wonke umuntu othanda umculo kamaskandi onothandela umculo wami uthanda ngoba akekho umuntu engathi kunesizathu sokuthi ngibe kwipolitiki kube mhlawumbe ngifisa ukuba kwipolitiki ngangena kwezenhlalo emculweni ngiyakholela ukuthi uma unomqondo webhizinisi akumele ukhethe abantu ekumele bekulandele so ngicela wonke umuntu nje othanda umculo kamaskandi aphuma support iCD mayiphuma ngibonga kakhulu.